Uthando lwanguwe lohlala luhlele, asoze ngikhonze enkosi. This is your story. Uthando lwami, uthando lwami lohlala luhlele, asoze ngikhonze enkosi. Haleluya. Anginaluvalo lokuthi, oh, kuba uyohlala uhleli nami. Anginaluvalo, anginaluvalo lokushiya, ngoba anginaluvalo abalokushiya, ngoba ngiyazi. Anginaluvalo, anginalo okushiya. Hey, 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 hey. Oh, ngiyazi. Hey. Anginaluvalo, anginaluvalo. Hey, hey, hey. Oh. Hayi ukuthi kwesinye isikhathi kumnandi, hayi kwesinye ukuthi isikhathi kuyehlela, hayi ukuthi kwesinye isikhathi sinakho konke esikudingayo, kodwa siyaraga siyaphambili phakathi kwey'nhlupheko nama-challenges esingabhekana nawo, sithi ebumnandini nasebunzimeni. Hey, hey, yeah. Asitshayele izandla. Let's give him all the glory. Let's give him all the praise. He deserves all the glory. Athi namhlanje ekuseni ungathi uthi Baba akekho njengawe. Namhlanje ekuseni uthi Baba akekho abalinganiswa nawe. Namhlanje ekuseni. Ngingashona ah ngisuka kuwe akekho sosabikho. Ngingashona phi? Ngashona phi? Ngisuka kuwe so oh. Singahlala phansi bazalwane. Ekuseni angibingelele egameni likaJesu. Ibandla lizokuthi amen. Ibandla lizokuthi amen. Ngiyabingelela ngegama likaJesu. Ibandla lizokuthi amen. Igama elingaphezu kwamagama onke. Ibandla lizokuthi amen. Igama esinqoba ngalo, igama esiphumelela ngalo, ngegama likaJesu. Haleluya. Glory to Jesus. Noma izulu linje bazalwane siyamkhonza. Amen. Ngithanda omunye yo. Ngikena ngiyena kumatima ngikubuza ukuthi uchabanga utshepa akana trayara na. Bakhoza ukuthi lapho emuva. Nomzalwane baba uNkulunkulu nawe suyahalela ukuthi mara mina nje into kungakani na. Awona ngithi ngiyaqala qala. Hey, ngakhumula ukuthi ngithenga isithombe nopresident. Nami ngiyabonga uNkulunkulu ngithenga isithombe nopresident. Amen. Athi yo, I like your shirt. Ngathi ayisho president yini? Picture ngathi good. Uyibeka ukuthi abomkhulwane bayibone. Ngiyezwa ubaba umkhulwane angithumela imessage. Athi umutshe ka nna hore le nna ke teng. Amen. We love you bazalwane. We missed you. Uma mfundisi bekakhona last. We missed you bazalwane. Ekakhulu. Hey. Sengithanda bazalwane. Amen. Eish nanoma sekuvela nje ama-invite amanye sosaba nokuwathatha uthi kade ngasaye ekhaya. Eish. Kodwa siyabonga uNkulunkulu owenze leli thuba, wenze kahle weza. Amen. Baningi uNkulunkulu abantu abenzeleko lapha ekhaya. Amen. Baningi bazalwane, baningi baningi. Angisakhulumi ngabo Matini. Phela Matini bayadrive drive Polo Matini. Polo. Le enkulu endlula le yami inkunzi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Baningi uNkulunkulu abantu abenzelako lapha ekhaya. And nawe usazokwenzela. Amen. Nabangakade bangaholi siyabonga ukuthi bayahola manje. Amen. Sibethele nabahola kwezandla egameni likaJesu. Bayahola ntate mkhulwane. Ya bayahola siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu. uNkulunkulu ulungile akekho njengaye. Haleluya. Umama naye uthi nangekho uye waba khona last week azosala nebandla. Haleluya. Umfundisi bazalwane, amen. Mfundisi. Angiphatha ngamapreli so iBhayibheli namhlanje angizolibheka kakhulu, ngizobheka ngapha bazalwane. Ngile emotweni ngiyabheka ngiwathola izulu lenza ukuthi sishiye ezinye izinto emuva. Sofunda encwadini kaMark chapter 25, Mark chapter 5, sifunde uverse 21 sifike nayo uverse 33 34. Yes. Mark chapter 5 verse 21 to verse number 34. I think it's 15 verses esizifunda. Ngicela bazalwane siphakameni ngeenyawo zethu. Ngizocela Wa itshwereng ka Sepedi a batumele mo pela microphone a tlo re balela yona. Haleluya, haleluya. Wa voice ya bothakga. Alright, yes. Mark chapter 21 verse number, chapter 5 verse 21 to 34. Sifundele, ma. Mark chapter 5 from 21 to 34. E rile ge Jesu a seletše gape ka mošola wa letsha ka leselawatle, lešaba le legolo la mo kgobakanela a le lebopong la letsha. Gwa tla le mookamedi yo mongwe wa sinagoge yo leina la gagwe e be e le Jariose. Yena ge a bona Jesu a itahlela fase maotong a gagwe, a mo kgopela a hlokofetše a re, Morwedi wa ka o a hwa, nke o tle o mmee diatla gore a fole mme a phele. Jesu a ya naye, lešaba le legolo le mo latela e bile le mo pitlaganya. Gona moo go be go na le mosadi yo mongwe yo a bego a feditše mengwaga ye 12 a bolawa ke bolwetši bja ngope. O be a ile a tlaišwa kudu ke dikalafo tša dingaka tše dintši, a loba tše a bego a na le tšona, eupša bolwetši bja fela bo gola. O be a šetše a kwele ka ga Jesu, mme a tla ka morago ga gagwe gare ga lešaba a kgwatha seaparo sa gagwe. A rile ka pelong, Ge nka kgwatha le ge e le diaparo tša gagwe, ke tla fola. 29. Gateetee a fola ngope yela gomme a ekwa mo mmeleng gore o fodile. Jesu a kwa semeetseng gore mo go yena go tšwile maatla. Gomme a retologa a le gare ga lešaba, a botšiša a re, Ke mang yo a nkgwathileng diaparo tša ka? Barutiwa ba gagwe ba mo fetola ba re, O ka re o bona ka moo lešaba le pitlaganego ka gona, wa be o sa botšiša o re, Ke mang yo a nkgwathilego? Jesu a gadima go bona yo a mo kgwathilego. Mosadi yola, ka ge a be a tseba se a se dirilego mo go yena, A tla a thuthumela a tšhogile, a itahlela fase pele ga gagwe, a mmotša tšohle ka bolwetši bja gagwe le ka mo a fodilego ka gona. Jesu a re go yena, Morwedi wa ka, tumelo ya gago e go fodišitše. Sepela gabotse mme e be gona ge o fodile. O fihlile go number? 34. Fihlile go number 34. Ngiyabonga. Ngicela uthandaze. Papa, ka lebitso le le matla la Morena wa rena Jesu Kriste, Modimo wa rena wo a phelago. Jehofa, Lentšu la lena šele. Papa, ke le lena le tlo bolelago ka lona go rena, Kgoši e lokilego. Re sa go le theeletša, re sa go kwa se se tšwago molomong wa rena, wa lena, Morena. Re thušeng gore re le dire ka ge lena le re laela ka lona, Lebitsong le le maatla la Morena wa rena. Amen. Amen. Singahlala phansi, bazalwane. Thandekayo, namhlanje ekuseni Ngivumeleni ngikhulumele ngaphasi kwesihloko esithi Push through to Jesus and touch him. Hallelujah. Push through to Jesus and touch him. Ungumntwana kaNkulunkulu. Bazalwane, le ncwadi esifunde kiyo incwadi kaMark. Incwadi kaMark Kuyincwadi egcwele kakhulu ngey'mangaliso ngomsebenzi uJesu awenzileyo. Incwadi kaMark ibhalwa nguMark iveza izinto eziningi. AboBhartimewu bayavela ngapha, ebekade baphila emathuneni, bahlule abantu ukuthi bangabasiza. UJesu wabasiza, baba delivered. Incwadi egcwele the deliverance nokuphola. Awu amen bazalwane. Incwadi othi uma uyifunda ozothola ngaphathi kwayo nokuzwisisa engakusiza ukuthi uzwisise kakhulukazi imisebenzi kaJesu. Awu amen bazalwane. Bakhona ebekade banokugula beliphera nofunda lencwadi izokuvezela bona ukuthi after bahlangane noJesu baye basizakala. Incwadi engathi uma uyifunda yaletha a hope. Angisho ukuthi ezinye incwadi nawuzifunda ngohlobo sami angeke wathola ithemba, kodwa lencwadi ingendlela engakho nongahlala kiyo uzobona ukuthi uJesu nakakwazile ukusiza abantu kangaka kangakanani mina angahlulwa yini ukuthi ayisize impilo yami. Awu amen bazalwane. So la sifunda khona bazalwane kuthiwa uJesu ubekade eya kwaJarius. Amen bazalwane. But before azokuya kwaJarius ubekade ahaqwe isixuku esiningi. Ne go na le batho ba bangata ba ne ba mo kgobokanetse. After returning from the lake, the Bible says a huge crowd of people quickly gathered around him at the shoreline, because uJesu lapha hamba khona there will always kube nabantu abambhodabhodileko. Awu amen bazalwane. So there are two people la engifuna nje ukuzobaveza namhlanje ngizokhuluma ngabo. Number 1 kuJarius ebekade bane religion yabo ikade ayisikhulu sesinagogue. UJarius, he was a respected man bazalwane. Uma ngizama ukuyiletha ngendlela engiyiqonde ngakho, and a leader yesynagogue. UJarius ngesiko labo bekade kungamvumeli ukuthi nakabona umuntu onjengoJesu bekade angasondela kuye. Bheka lakhe, bheka isiko labo abasebenza ngalo. Ubekade angakavumeleki kahle kahle uJarius ukuthi angaya kuJesu, kodwa isimo ebekade abhekene naso ekhaya, ngoba ukhe wezwa ngemisebenzi yakaJesu ukuthi uJesu wenzani ezimpilweni zabantu, wathi makabheka ukuthi isimo engingaphakathi kwaso sibuhlungu ukuthi noma ngingakavumelekanga ukuthi ngingaya kuJesu, kodwa umntwana uyagula ekhaya, umntwana uyafa ekhaya, akukho lapho engaya khona. IBhayibheli alichazi ukuthi yena uzame kuphi ukuthi umntwana bazalwane angasizakala. Ngiyacabanga ukuthi naye uJarius kunala baye bazama khona ukuthi bayothola usizo ukuthi umntwana akwazi ukusizakala, but wabona ukuthi isimo asikho right. Makabheka umntwana, umntwana uyagula. Makabheka umntwana. Ukufa what I don't have a choice. Lithi iBhayibheli lami wenza into. Ngiyacabanga ukuthi nalabo abamaziyo uJairus baye bamangala ukuthi ingabe kuJairus lo who is kneeling phambi kukaJesu emadolweni ezinyaweni zikaJesu ecela usizo na? Awu amen bazalwane. Lithi iBhayibheli waguqa wancenga uJesu wakhuluma lamazwi. Lithi iBhayibheli he pleaded with Jesus saying over and over, ephinda lamazwi awakhulumile ewaphinda kuJesu, pleading ecela athi, "Please come with me, my little daughter at home, my little daughter is at the point of death and she's only 12 years old. Come and lay your hands on her and heal her and she will live." Ukhuluma into esenhlizweni yakhe abona ukuthi nangingasukela uJesu umntwana uzogula, umntwana uzokufa, but if I can ask this man ngalomntwana wami, uJesu will do something. Oh amen bazalwane. Then the Bible says Jesus went with him and a huge crowd followed, pressing in on him from all the sides. Now I want to bring something la ukuthi uJairus bengasilula ukuthi afike kuJesu ngenxa yesicuku ebekade simhaqile, but he pushed his way through to Jesus ayofuna usizo kuJesu. Into engiyithandako ukuthi even though Jesus Christ was crowded, but he forced his way until he reached where Jesus was. Oh amen bazalwane. There was a crowd bekade kugcwele. Remember the story salama madoda. Brother Amosi, when you read the same book Mark, there were four men who had carried a sick man. Lithi iBhayibheli when they reached the temple where Jesus was, the place was full, all over. And this man babona ukuthi we cannot afford to go back home ngale ndoda egulayo. The Bible says they had to open indawo uJesu akiyo phezulu ukuthi bazomehlisa because the place was crowded. But where Jairus was, it was not a building where you can go on top of the roof ayofuna ukungena, but he forced himself. I don't know how he walked, I don't know how he opened ukuthi afike lapho uJesu khona, but the Bible says he reached where Jesus was. When he reached where Jesus was, he kneeled down and pleaded over and over and said, "Master, my daughter, my little one, she's sick and she's 12 years, she's about to die. Come with me, uyobeka izandla kuye bese uyaphila." Lalela ukuthi "Come with me, ubeke izandla kuye bese uyaphila." Awu amen bazalwane. Ezinye izinto abantu baphila ngenxa yokukholwa ekusemuntwini, which means uye wakholwa ukuthi uma uJesu angeza ahamba naye. Umntwana wakhe uyophila. Angifuni ukuhlala kakhulu ngoba ivesi esize kiyo ilaphana kuvesi number 25. Jesus went with him and a huge crowd followed, pressing on him for all sides. And the Bible says, on their way, on their way, kwenzeka isimanga. The Bible says in the crowd that there was a woman who had suffered horribly for continual bleeding for 12 years. UJesu usendleleni uya kwaJairus. But the Bible says in the crowd that day was a woman who had suffered horribly from continual bleeding for 12 years. Sonke siyayazi. Angitholi ukuthi wayemfundisi abayifunda ngoba siyayazi. She had endured a great deal under the care of various doctors. Yet, in spite of spending all she had on their treatment, she was not getting better but worse. So this woman ebekade angaphakathi kule crowd ekhona. The Bible says while Jesus was on his way to Jairus' house, there was also in the crowd a woman who was sick, who was bleeding for 12 years in the crowd. And what amazing, bazalwane, ukuthi she was in the crowd. While she was in the crowd, she was still bleeding. Bazalwane. Even though Jesus was surrounded, even though Jesus was there, but this woman, though she was in the crowd, phakathi kwabazalwane, he was still bleeding. It was continued. Ungathi ngiyambona ahamba nabo engaphakathi ukubleeda kungami ukubleeda kuqhubeka ngaphakathi kwakhe. Lithi iBhayibheli lami, this woman, I want you to listen. I want you to listen. When she heard about Jesus' healing power, she pushed through. Amen. While she heard about Jesus, nanoma bekade ahambele emuva kuvaliwe, the Bible says she pushed through. Pushed through to Jesus for his healing. Amen, bazalwane. Because of the situation ebekade ngaphakathi kwaso. Now, I want to ubambe izinto ezimbili. This one pushed through to Jesus uJairus. This woman also pushed through to Jesus when she heard about the healing power. The Bible says she pushed through the crowd Mamkholwane, and came up from behind. Amen, bazalwane. Bekade kunabantu ebekade bangaphambili. This woman was behind. Wabona ukuthi for me to be behind akuzongisiza ngalutho. For me to be behind angeze ngayithola into engiyifunayo. For me to be behind angizofinyelela entweni engifuna ukuba yiyo. Let me come up from behind. Ngingasalandela kodwa ngisondele lapho uJesu ekhona. By the healing power, she pushed through the crowd and came up from behind him. The Bible says, and touch his prayer shawl. Abanye sithi his gown, abanye sithi his cloak. Coming from behind, ulo mama uthi if nje ndingafika kuye. The Bible says, verse number 28, for she kept saying to herself, Brother Amos, she kept on saying to herself, not to other people, but to herself. She kept on saying to herself, if only I could touch his clothes. That's number two. If I can only touch his clothes, I know, number three, I will be healed. That's two things engizibhekile la. For she kept on saying to herself, if only I could touch his clothes, I know I will be healed. From behind, flowing the crowd, bengamnandi. Ngiyacabanga ukuthi bekahamba a distance because she was not allowed to be on the street. She was not allowed to be closer to people. So ngiyacabanga ukuthi even though she was walking with the crowd, because some people, they know what this woman, she's sick, she's bleeding. And if you are bleeding, you are declared unclean. With the ceremonial yamaJuda, you are declared unfit. But this woman kept on saying, even though I'm not allowed even to be closer to Jesus, but into engiyifunako ukuthi ngithinte ingubo yakhe, thinte ingubo yakhe. Hey, as soon as his hand touched him, her bleeding immediately stopped. Coming from behind, sick as she was, but the bleeding stopped immediately. Why? Because he believed. But when he go to Jesus, akasayobuya ngendlela angayo. Amen, bazalwane. Abanye beyile kuJesu, but they never have this thing. Kuthi mangingathinta uJesu, inkinga engibhekene nazo ekhaya zizosuka. They were surrounded all over, but this woman coming from behind, he said, only if, only if, only if I can touch his clothes, my life will never be the same again. Someone said, some, they were there, but they never touched him. Someone said, kunabazalwane who are there, but they never reach the place where Jesus is. They are following, but they never reach the place where Jesus is. So bathatha this crowd, bayithatha bayiletha kubazalwane. But there was this poor woman ebekade engenamandla nokuba namandla ukuthi angafika kuJesu, but he forced indlela yakhe yokuthi afike laphe uJesu ekhona. Ntate kima yaka ka wena o tshwana. that someone had touched him, for he felt power that always searched around him had passed through him for someone to be healed. He turned and spoke to the crowd. A fika a lebella the crowd and he spoke to them. Then he said, "Who touched my clothes?" Listen the answer. His disciples answered, "What do you mean, who touched you? Look at this huge crowd. They are all pressing up against you." But wena Jesu uthi khona okuthintileko. But Jesus' eyes swept across, abheka ngapha nangapha, the crowd, looking for the one who had touched him for healing. Abanye they were there just touching him because of bafikile nje, bebekade bangayeli ukuthi inkinga abanazo zingazube. Abanye bebaye nje ngoba uJesu babona abantu bemlandela, begade bayile nathi, bathi nathi siyaya, simbonile anikeza abantu ukudla, aphendula izinkwa eziyi-5 zaba 5000 nezinhlanzi kanjalo. Abantu ba some, they were just there because of bekade bezwile ukuthi kunokudla okukhona, but they were not there ukuthi bamthinte ukuthi izinkinga zabo zisuke. So uJesu wezwa ukuthi noma kuthini, ngibezwile abantu bekade bangithinta, but manje ngithinte ngohlukileko. Uthi nakafika kimi amandla asuka, uthi makafika kimi ngezwa ukuthi kunento esukileyo, into esukileyo. When the woman experienced his miracle, remember, bazalwane, he was going to Jairus. This man experienced this miracle, realized that he had happened to her. She came before him, trembling with fear, and threw herself down at his feet, saying, It was the one who touched me. Or I can say, I am the one who touched you. I am the one okuthintileyo." While abafundi bona bathi, "No, baningi laba bantu, bonke bakuthintile." But lo mama wavela wathi, he threw herself down at his feet, saying, "I was the one who touched you." And she told him the story of what had just happened. Then Jesus said to her, "Daughter, because you dare believe, your faith has healed you. Go with peace in your heart and be free from your suffering." Bazalwane, number one, this woman first, she had a bleeding condition. And the issue had continued for 12 years, as per the Bible says. That's very long time, bazalwane. That's very long time. That's very long time. Imoto ibhatalwa nge-5 years, and it is so painful that 5 years ubhatala imoto. Lo mama, every day she was bleeding. The Bible says, I repeat this, she had spent all her money on treatment from many doctors and nothing had helped. In fact, the blood issue had only grown worse. When you are in this condition, as according to the Jewish umthetho wabo, you are declared ceremonially unclean, and mixing with crowds of people due to bleeding. So this is what happened to this woman issue. He was not supposed ukuthi. Angaye ebantwini. He was declared unclean. And something ongazikhostelanga yona, but something ezenzakalele. They can even throw you out of the village, like the people abane-leprosy, because when you are declared unclean, in other words, mamkholwane, lo muntu ungcolisa nabanye. And the Bible says the situation ebekade angaphakathi kwaso, when you read the book of Leviticus, I want us to read, bazalwane, angizokuba mude, chapter 15 verse number 25 kuyibale kasibili to 27. Leviticus. Want to touch few things and then siyahamba. Leviticus 15 25 to 27. This bleeding ya go tshilafatša, and even you can be the one o e bonang, o e tsebang o nnoši, but as long as you know that you are bleeding, it's a problem and you are declared unfit to can be around other people. Ibale, mama kaSibiti. Yona e balega ka tsela ye, Leviticus 15 20, 25 to 27. Ge mosadi a ka tšwa madi matšatši a mmalwa ka ntle le matšatši a gagwe a go bona kgwedi, goba ge go tšwa madi mo go ka fetiša matšatši a gagwe a ka mehla a go bona kgwedi, o tla no ba a tšhilafetše ge go etšwa madi mo go sa tšwela pele, bjale ka ge a tšhilafetše ge a bone kgwedi. 26 Molao a o ka robalago go ona le seo se sengwe le se sengwe se a ka dulago go sona ka nako yeo a se tšhilafetše. Ibale gape. O malao ao a ka robalago go ona le seo se sengwe le se sengwe se a ka dulago go sona ka nako yeo se tšhilafetše. Mphe nako, ngwanaka, dula fatshe. Malao a ka robalang mo go ona, lentswe la Modimo le re a tšhilafetse. Tswela pele na. 27 Yo a ka di kgwathago o tšhilafetše. Ongathinta leso singubo ungcolile. Gomme o swanetše go hlatswa diaparo tša gagwe, a hlape le mmele. Yo. O tla no ba a tšhilafetše go fihlela mantšiboa. Yohlala engcolile kufika ntambama. Kumele athathe iimpahla zakhe, azigeze, naye ageze. Tswela pele. 28 Yes. Ka letšatši la seswai a tšee mekuru ye mebedi goba maeba a mabedi, a iše go moprista mojakong wa tente ya bodulo bja Morena. 29 O 30. Ibale. Moprista a dire sehlabelo sa tshwarelo ya dibe ka le tee la ona, mme ka le lengwe a dire sehlabelo sa go tšhungwa ka moka. Ka tsela ye a phethele mosadi yo tiro ya poelano mo pele ga Morena. Bekuyingozi, bazalwane, bekuyingozi, bekuyingozi. Uma kudlule lezo zinsuku and kwalokho kuqhubeka, you are no longer fit ukuba phakathi ebantwini. Nendawo olele kiyo, iy'ngubo zakhona zimele ziwashwe, nomuntu ongathinta, eish, uyangcola, and engcoleni kwakhe kumele ageze ney'mpahla zakhe. Because of uthintile. It was painful, bazalwane. In other words, no one will come closer to you during that period, during that time of bleeding. You can die. Nabantu abamele bazothola ukuthi ebekade bangeza bazokusiza ababakwazi ukusondela kuwe ukuthi bakuthinte because of mabangakuthinta nje kuyingozi. Hey. But this woman esikhuluma ngaye wathi noma ngaphathi kuleso simo wazitshela yena ngaphathi kuleso simo ngaphakathi kwaso, wathi, "Enough is enough. It cannot remain like this. I want to touch this man Jesus. I've tried everything that I could, but did not get any assistance. What I can do is to go and touch ingubo kaJesu." Bazalwane, Jesus did not rebuke her, but he delayed his mission to the home of Jairus, whose daughter was dying, in order to assure the healing and salvation of this woman. The daughter was dying, but uJesu gave the attention to this woman for the healing and the salvation. Now ngiyazibuza ukuthi uDarius ngiyacabanga, uJarius ngiyacabanga ukuthi enhliziyweni yakhe this woman ubekade amosha isikhathi sokuthi indodakazi yami iyagula and iyafa. But here is a delay. This woman is delaying. UJesu knew ukuthi kwaJarius noma loya ngafa, loya uzovuka, uzophila. I-situation la sesibhekene naso, let me deal with this situation before siya kwaJarius. This woman, she was not permitted, Mamkholwane, to enter the temple for the Jewish religious ceremonies. According to the law, anything or anyone she touched became unclean as well, like I said. Then the fact that this woman, Bazalwane, she was in the crowd pressing around Jesus means that each person who bumped into her, Bazalwane, into her, would have become unclean. Also noJesu naye, this woman makafika uyamthinta, bekangeke uJesu asabe kusho ukuthi uJesu ubekade azogqoka. Amen, bazalwane. Now ask yourself ukuthi when this woman press edlula abantu eya kuJesu, bekwenzakalani enhliziyweni yakhe? Bekade kunalento ukuthi mangingafika lapho uJesu ekhona, into engiyifunako ukuthi ngifike lapho uJesu ekhona, then everything will be all right. The question that I may ask this morning: have you ever reached the place where Jesus is? Then what happened after you reach that place? That woman told herself ukuthi lesimo ebhekene naso asadinga abanye abantu, sidinga mina noJesu, and uJesu is overcrowded. It's not easy to reach him, but I'm going to force my way out. I'm going to force my way to him. I'm going to Jesus. Ngiyacabanga, bazalwane, mhlawumbe bathi uyahlanya lo mama ngoba masekwele abantu yazi bafuna ukuba seduze noJesu, but this woman wathi noma bagcwele, I forced myself to Jesus ngoba indaba yami ayikho kulaba bantu abamhaqileko, indaba yami isengubeni kaJesu. Manga angifuni eziningi. Mangathinta nje ingubo yakhe, I will be completely healed. Completely healed. But after 12 years of suffering, she was obviously desperate. Was running for a miracle, this woman was desperate for a miracle. Anesifiso sokuthi isimo sami ngeke saqhubeka singalendlela uJesu ekhona. Let me force my way out. And wafika lapho uJesu ekhona. Sifundani, bazalwane, kulaba bantu ababili? Ukuthi number 1, mashaba ukuthi uma into uyifuna, uyazidela, uyazidela. Remember, she was declared unclean. She will not be permitted to enter the temple for the Jewish religious ceremony. Uyazidela. Masukuzidela, awusele nakuthi abantu bazothini ngawe, ngoba uyafuna ukuthola lento oyifunayo. Amen, bazalwane. Lo mama uba ngafuna uku-acta ungathi izinto zi-right, izinto zingekho right. Bekazi yena enhliziyweni yakhe, noma abanye abantu bekade bangamazi ukuthi for 12 years egula, yena bekazi ukuthi uyagula, ufuna ukufika lapho uJesu wakhona, athinte ingubo yakhe. Wazidela, wazidela, wazidela. Wathi noma kungahambeki, ngiyacabanga, I don't know, noma kungahambeki kahle, amandla angekho kahle, akusho iBhayibheli, kusho mina, kodwa uma nje ngingafika kuye. She knew very well ukuthi this crowd, if I can touch them, they will be unclean. But wangaba nendaba ukuthi sayokwenzakalani ngalaba yodlula kibo, ngoba isimo abhekene naso sifuna yena noJesu. She forced herself to Jesus, pressing the crowd, but he told herself ukuthi I want ukufika lapho uJesu akhona. And remember, bazalwane, ukuthi if you bump into her, ziyakubamba. But after 12 years, this woman, she managed ukufika lapho uJesu wakhona. Bazalwane, allow me to say this, ukuthi through Jesus, the penalties of the law are reversed. Amen, bazalwane. Through Jesus, the penalties of the law was reversed, because this woman, she was not supposed to go where other people are, but through Jesus, the penalties of the law are reversed. Nezinto, imithetho ebekiweko yalomhlaba, uJesu iyareverswa. That is why this woman, she managed ukuthi afike lapha kuJesu wakhona. And into engiyithanda ukuthi nanoma athinta ingubo kaJesu, azange uJesu aba uncleaned, but instead this woman was cleaned by touching uJesu. Ngamanye amezwi, impendulo yakhe yavela ngendlela azitshele ngakho ukuthi mangathinta ingubo kaJesu. Kwesisikhathi umele umntwana kaNkulunkulu uzitshele, because of the Bible says wakhuluma naye, wathi to herself, "If I can touch." So izinto kumele uzitshele, and wasitshela ukuthi if I can touch, I will be healed. And ukuya kwakhe kuJesu nangendlela enze ngakho kuye kwaba ngendlela azitshele ngayo. Amen, bazalwane. Ausi Monica kana khalisani kuno uMonica, aus ma ngibona nase ufike kuJesu ngalento osele yona. Ufikile ungena uye ekujuleni, ufika usitshela ukuthi ngiyafohla noma kungafohleki, usitshela ukuthi le nto engiyifunayo ngiya kuye, kodwa ukubuya kwami ayofana nokuya kwami. My life will never be the same again. Amen, bazalwane. Uzitshele kuwe uthi ngiyaya, and mangifika kuye ngoba le nto engibuya ngiyiphethe ayobuya ngale ndlela, ndoza ngiphethe something. Isifundo kithi bazalwane njengabantwana bakaNkulunkulu ukuthi when you go to him uzitshelile, ungafani nabanye abayileko. Abanye bayile babuya kanjalo, abanye bafika bahlala kunjalo, kwangabi nomahluko. Kodwa bazalwane, we must be careful. Kunabantu mamkholwane abazofika emuva kwethu, idala sindisiwe, idala sithi sihamba noJesu, umuntu asuka semuva athi ngiyababona bamhaqile uJesu, kodwa mina kunento engiyifunako, ngifuna isibusiso sami. Mangingamthinta ngafika ngangenelela ngajula kuye, and mangizobuya angiyobuya ngendlela engiye ngayo, ngobuya ngiphethe into yami. Amen, amen. Ngiyobuya ngiphethe into yami. Eish, lo mama wezo kuye ukuthi manje izinto zishintshile, wezo kuye ukuthi lento bekade ngiyiswa angisayiswa, because wasitshela ukuthi mangiya ngifika ngibuya ngiphethe into yami. Kwesinye isikhathi sesikhulu anidingi izandla, dingeka wena. Nangizwa bazalwane, kwesinye isikhathi awudingi izandla, dingeka wena uzitshele. Sometimes ubeka isandla but awuzitshelanga, usuke ekhaya uzala kodwa uzitshelanga. Bazalwane, don't enjoy to be in the situation ongaphathi kwaso uthi ngelinye lamalanga kuzolunga. Ungabhekeli yini lamalanga, singenele sifikele njengalomama, njengoJairus, abaye bafika lapho uJesu ekhona. Bathi thinte ngubani nobani, sibaningi, what do you mean? Jesu athi ngizwa amandla asukile kimi. This woman did not make Jesus unclean, but this woman was clean. Bazalwane, utela konke ngasaba nendaba ukuthi abantu bazothini. Inkinga inawe, ayikho kubo. Amen, bazalwane. I-crowd ingakustopa uthi don't go there, ungafiki lapho uJesu wakhona. Inkinga bazalwane ayikho uJesu, inkinga iba sebantwini abamhaqileko. Basifika endlini yakapresident, noma masiya emhlanganweni la upresident ahamba khona, asifiki kuye, asikwazi bamkhulana ukufika kuye, uhaqwe maprotector nokumbingelela ke, noma usumhalela umbona lapha, angeke ukwazi ukufika kuye uyombingelela. But surprisingly, noma uya la emahlambandlovu awukwazi ukungena, kunezinto emile kuzo zona, ney'moto ziyasetha kwenziwa lokho. But safika ekhayeni lakhe bangekho laba bantu abamhaqileko, azange safunwa izinto eziningi, safika sangena beweza kithi. Amen, bazalwane. So kunezinto, kunabantu abangakuvalelela, kunezinto ezingadiscourage ukuthi ufike kuJesu, uthi abakuJesu abaphili ngendlela ekumele baphile ngayo, abakuJesu abahambi ngendlela ekumele bahambe ngayo. Uyasusa lezi zinto zonke, uthi angifuni lezi zinto, kodwa mina ngifuna yena. Ntate ke mang ya ka ka wena? O tshwanetswe ke dintho. Lo mama udela konke. Bazalwane, udela wena noma uzwa ngathi kunzima, but you push onto Jesus and touch, and it's costly to reach lapho uJesu ekhona. Amen, bazalwane. It's costly to reach lapho uJesu akhona. Sometimes sidisturbwa abantu abaseduze kwethu. Sometimes sidisturbwa bu-friendship esiba ngaphakathi kwabo. Sometimes sidisturbwa ama-negative things abantu esihamba nabo, maybe abasishoko ukuthi hayi, nathi sizamile kodwa sihlulekile. Sidisturbwa, singadisturbwa zizinto eziningi, kodwa kudingakala umuntu ozothi nanoma abantu bekhuluma kodwa athi, "Mina ngifuna into yami. I will wake up in the morning, ngilande into yami." Abanye ukuthi, mamfundisi, ukuthi sifike lapho uJesu ekhona, sidisturb nangane ukudla. Uma singakazincishi ukudla, sifila ngathi sizafa, but kunento oyifunako every day. Uyadla, but kunento oyifunako. Ikhampu yakho yilokudla, awukwazi ukufika lapho kumele ufike khona. Hey, noma ngathi kufastiwe, uzalila ngendlala, malishaba, ulile ngendlala. Ngisho wena, malishaba, itiye ingasuki nasesitofini, izahlala imini lonke igadile nje, igade konke. Icrowd yakho, enye yezinto iba yilezi zinto, awukwazi ukufika lapho. Kunezinto ezidisturbayo, kune-crowd edisturba ukuthi ufike lapho uJesu wakhona, and lezi zinto ezidisturba ukuthi ufike lapho uJesu wakhona, umele udile ngazo. Amen, bazalwane. Kumele udile ngazo. Kunabantu omele ubaphushile emuva, kunabantu omele ubasuse kuwe bangasondeli, kunabantu obona ukuthi sithi kilabo ngilahlekelwa nguNkulunkulu wami. Yasusa lezi zinto. Nendaba okungathandazi, ubuthongo is one of the crowds ekwenza ukuthi uthanda. Kunabantu abanye bathanda ubuthongo to such an extent, nakangalali angakwatela uNkulunkulu, but kunezinto kumele ususe suke lapha kuwe. Enye enkulu yazo umsebenzi, enye enkulu yazo ukufunda, crowd yakhona. Yabona nje, kubhalwa ama-exam, bayadala sabagcina umsebenzi. Bazalwane, kubuhlungu kanjani ukungakhonzi. Last week I felt it. Last week azange ngiye enkonzweni, bengisemsebenzini, ngezwa kubuhlungu. Amen, bazalwane. But kunabantu abangezwa ubuhlungu namanje nje. Abanye icrowd wabo imvula, mamkholwane, nayingane iveki yonke, sabanevusela iveki yonke, asizobabona mhlaza niyambuka lapha, sizobabona benza because of imvula ayini. Kunezinto emele udile ngazo empilweni, emele ususe ukwazi ukufika lapho uJesu wakhona. Amen, bazalwane. Izinto emele ususe. Sengivala nama-weeks naleka ngingekho ngawo, ngithi yavala ukuthi ngivale igebe dala, ningikhumbule sola ngijabulile nanjani ngababili. Yo, mfundisi, lo mama waziyela sesidudu, wasifikela kungekho umuntu omsizayo ukususa abantu. Ababemcindezela ukufika la uJesu ekhona. In other way, she forced her way out to the garment. She forced the way to the garment. Umfundisi, ngicela uzela. Cela uzela. Cela uzela. Cela ujamela. Ethi lapha phakathi. Cela bazalwane beze la bamfundisa khona. Bese mamlefu wena uhlale khona lapho. Bazalwane bonke bonke bonke. Bazalwane bonke. Azangathi kuhlale kathi niyathandazela sala naluma mfundisi nisondele kuye, umfundisi wenu. Sondeleni kuma mfundisi wenu, sondeleni, sondeleni. Sondeleni. Itlamba bohle, itlamba bohle. Itlamba bohle, hlale bana babo. Ngithi abanye banovile namhlanje. Sana sana. Falani, falani, falani. Umuri. Now. Falani, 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 falani. Falani. Kusavulekile aba hayi. Ibandla lakhe lisalikho yazi kusavulekile. Kodwa mamlife wena iza laba lo mama isimo bekade ngaphansi kwaso befana nesimo esingaba kuvimbelekile kuthi akayofika kumamfundisi afike lapho uJesu ekhona kuvalekile. Hey, noma ungathi ushiftela umuntu le kungashifteki bazalwane, kodwa lo mama efohle ezinye izinto mamlife sifuna sifohle uma into siyifuna, ezinye izinto sifuna sidlele utshele ukuthi noma bangakhuluma bathini ngami kodwa kunento engiyifunayo. Force yourself, mamlife, force yourself, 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 force yourself. Bekade kufanekile ngale ndlela kodwa she fought herself athi ngifuna ukufika lapho uJesu ekhona. Ongathi ngiyabona abantu behleli batilile kodwa lo mama abaphusha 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 lo mama athi makathinta ingubo kaJesu. Kulamadoda kulabomama athi kodwa uma ngathinta ingubo kaJesu, wafika wayithinta uJesu wezwa ukuthi kunoma ufikileko kunomuntu omthinti akazi ukuthi ngwesifazane noma ngwesilisa athi ukhona umthintileko bele bamthinta basuki lapho khona basuki uJesu nakabuzako uyasho lo mama uyavela uthi ngimi lo mama. She had a target and her target was the garment of Christ. Yena bekasitshelile nje ukuthi ngifuna nje ingubo kaJesu, not knowing ukuthi uma uthinte nje okukaJesu uthintela uqobo lwakhe. Amen bazalwane, thinte yena uqobo lwakhe. Sesizwa ukuthi lo obhalile ubhale lokho akubonileyo. Jesus wathi ukhona omthintileko. Umama wazithintela yena wezwa manje ukuthi nanoma bengithintwa kodwa manje ukhona ongithintile. Bazalwane, isiquku singakuvimbela, isiquku singakwesabisa, isiquku singakwenza ukuthi uzinyaze uzibukele phansi, isiquku singakwenza ungafiki. Lo mama waziyela. I am tempted, bazalwane, to say ziyele nawe ufike ngokwakho laphe uJesu ekhona. Three things, I'm closing, ngisajame la. Jairus, when he reached where Jesus was, he spoke to him directly. Kwesinye isikhathi nawufikile lapho uJesu wakhona, Mangwenya, you speak to him directly. Nengizwa bazalwane, uJairus nakafika aguqe njengoba mnifekele aguqe ngakho, athi Jesu, indodakazi yami for 12 years igula, ilele endlini iyafa. Wafika uJairus wasikhulumela. Kwesinye isikhathi mawufikile kuba ne-one on one, waba ne-one on one noJesu. Singabantwana bakaNkulunkulu, you must reach a time where uba ne-one on one noNkulunkulu wakho ukuze uthole impendulo yakho ushandeya, ukuze uthole lokho okufunako. Udinga wena ube ne-one on one noNkulunkulu wakho, ungaloku ukhuluma kungenempendulo. Everything uyathandaza akunampendulo, ushande uyakhuluma kodwa kunampendulo. Akunikeza isikhathi umtshela inkinga bese uyathula, bese yena uyaphendula. Wathi woza nami siye endlini yami. Nakafikako uJesu nakakhuluma wathi woza sihambe, bahamba bonke. There are moments la kumele umntwana kaNkulunkulu ungakhulumi kakhulu, ungakhulumi wedwa, kodwa ukhulume naye and bese uyezwa ukuthi ukhuluma naye, bese uyaziswa ukuthi ngifikile kuye, bese uyaziswa ukuthi ngibambene naye, ngimbambile uJesu and angisuki kuye ngingakakhulumi i-one on one yami. Ungasuki. Number two, number three, siyakeza. When this man reached where Jesus was, he touched. There are moments when you reach him, awukhulumi, ufika nje uhlale uthinte ingubo yakhe, awusho next, uyathinta bese yena uzobona, yena uzozwa kuthi lento uyivukile embhedeni, uyazi ukuthi ufunani, bese yena uzophendula. Kulesinye isikhathi kudingeka yena aphendule, wena ungakakhulumi, uthule, ufike uhlale bese yena uyakhuluma, uyaphendula. Inkinga yethu sihlala sikhuluma njalo. Inkinga yethu sikhuluma nomuntu wesibumbulu esimenza ngathi akezwa kanti uyezwa. Inkinga yethu asinikezi ithuba ukuthi namhlanje akuyokhuluma mina, ngiyohlala ngilinde yena, ngimuzwe. Siyathandaza kodwa siphendulwa. UJairus wabuka wakhuluma one on one. Siyafika kuye kodwa siyazi one on one. Number two, siyafika kuye siba ngumsilo kodwa kaphenduli. You need to have a moment with God la uzohlala uthule khona, uvukile ekuseni ungakhuluma lutho, bese yena uyazi okudingayo enhliziyweni yakho. Uyazi yena, ungasuki. Yokugcina abazalwane, yokugcina, uJesu had a compassion for whom Jairus and this woman had to delay a process of healing kwaJairus. But uJairus azange aba nenkinga yokuthi Jesu asihambe, uJairus walinda. Bazalwane, kuyalindwa. Mase ufikile kuye bese uyalinda, ufuna ukuzwa yena ukuthi manje uzothini, awuzikhulumeli wena, ulinda yena. UJairus wathula noma uJesu akhulume naye, azange athi, "Mama, you are wasting our time, my daughter is dying." Kodwa uJairus wathi, "I am going to stand firm, I'm going to stand my ground. I know this man will make things possible." Let us all pray. Baba, siyabonga egameni likaJesu, siyabonga Moya, siyabonga, siyabonga Mnimandla wonke, ngegama likaJesu. Siyabonga ukuthi wena unguNkulunkulu, siyabonga ukuthi akekho njengawe, siyabonga. Open our eyes. Siyabonga ukuthi simele sifike la ukhona. And siyabonga ukuthi kunezinto kumele sizisuse kuze kwethu. Siyabonga Nkulunkulu wethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Umnyazana nokubelelana sisuse kuba isiqubu esasileko ukuthi sifike kuwe. Nani bandla lakho namhlanje babekuseni. Nkulunkulu wethu sidinga liwabiwani nawe. Nkulunkulu wethu sithi sifika kuwe bese khuluma wena ngegama likaJesu waseNazaretha ophilako. Sithembe wena Baba njengoNkulunkulu, sithembe wena njengobaba, sithembe wena njengobaba yethu, Baba wethu onamandla. Give us the spirit, Baba engcwele, wesikhathi singakhulumi, silinde wena, sizwe wena, Baba njengoNkulunkulu. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Baba wethu onamandla, Baba wena, ngegama likaJesu. We give you the praise, Lord. We give you the honor. Nkulunkulu wethu ophilako. Siyangena konke kuwe esandleni sakho esinamandla, isandla esinegunya. Take your glory, Lord, in the name of Jesus. Osizwayo ufikile kuwe wabusa ethi Jesu ekhaya ngiyavulelwa. Wafika umama angakhuluma mama angakhuluma lutho, wathi ingubo yakho, bathi ingubo yakho, Baba wethu onamandla. Wabekasitshelile ukuthi bembhedeni wakhe makaya kuJesu futhi bangathinta uJesu. Let us all in the name of Jesus. We give you the praise, Lord. We give you the honor. Ngegama likaJesu. Kulungile. Wengcwele. Ngegama likaJesu. Udumo nenkazimulo namhlanje ngegama likaJesu. Baba wethu Namhlanje ngegama likaJesu. Baba wethu engcwele, izwi lakho leli linamandla, uyaphila. Izwi lakho leli linamandla, Baba, uyaphila. Izwi lakho leli, Nkulunkulu, makwenzeke ukuya ngalo namhlanje. Kufika isikhathi la singakhulumi khona, la sifika nje kuphela sihlale silinde impendulo yethu ngegama likaJesu. Ukusuka namhlanje makwenzeke kuya ngokwezwi lakho, Baba wethu engcwele. Senze ngendlela esizwe ngayo, senze Nkulunkulu ukusuka namhlanje ngegama likaJesu. Kwenzeke Baba namhlanje ekuseni noma emini ngegama likaJesu waseNazaretha ophilako. UnguNkulunkulu, ungumninimandla wonke, ungu-Alfa no-Omega. Makwenzeke ukusuka namhlanje ukuya ngokwezwi lakho. Makwenzeke Nkulunkulu namhlanje ukuya ngokwezwi lakho. Siyadinga Nkulunkulu kwesinye isikhathi sifike nje sikhulume nawe one on one ngegama likaJesu, bese siyalalela ukuthi wena uthini. Makwenzeke njalo ngegama likaJesu, makwenzeke njalo. Ngegama likaJesu makwenzeke uNkulunkulu, makwenzeke Baba, ngegama likaJesu makwenzeke Moyingcwele, makwenzeke themba lethu, ngegama likaJesu makwenzeke, makwenzeke Baba wethu onamandla, ngegama likaJesu. We give you the praise, we give you the praise, we give you the praise, we give you the praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngegama likaJesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Sondela. When I was sitting down, bazalwane, before umfundisi called me to come lana phambili. In the morning, while ngisekhaya, uMoya Oyingcwele told me about the service that I need to do namhlanje. Yokuthi unginikeze a set of keys. One of the keys is to open amathuna ey'mpilweni zabantwana bakhe. So I needed to do that. So manje bengihleli laphana phansi before umfundisi azongibiza, I was reminded of that service ukuthi I need to open amathuba. Whatever that you need, I have a key to open, bazalwane. UNkulunkulu has given me the key that other week. It's a set of keys, bazalwane. But I'm going to use this one yokuvula amathuba ey'mpilweni zenu. Be it the promotions that you need, be it mosebetsi, bao ba needang mosebetsi, whatever that you need, whether you need to buy a car, whether you need to buy a house, konke okudingayo, uNkulunkulu has given me that key to open the opportunity empilweni yakho. So kholwa namhlanje ngisazothandaza ukuthi uyakwamukeliswa khona and uyokuba nakho ngegama likaJesu. Baba wethu ongcwele, in the mighty name of Jesus Christ, uNkulunkulu onamandla wonke, I pray, Lord, namhla emini naba abantwana bakho, uNkulunkulu, sisabumbene kule ndawo, siyinyanda eyodwa, uNkulunkulu, sithintana kule ndawo. Ngiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha ukuba, uNkulunkulu, lokhiye onginikeze wona wokuvula amathuba, I use it, mighty God, to open, Babethu Oyingcwele, each and every opportunity abayidingayo. Abadinga umsebenzi, uNkulunkulu onamandla, siyawuvula ngegama likaJesu. Abadinga, uNkulunkulu, promotions, siyavula ngegama likaJesu ukuze bandiselwe imiholo yabo lapho basebenza khona. I am Yenzeka, Baba. In the name of Jesus Christ. Babethu namandla, banamabhizinisi, ngiyathandaza ngegama likaJesu. Lord, I expand them in the name of Jesus You receive, Christ. Lord. Baba wethu namandla wonke, ngiyathandaza abadinga imoto, uNkulunkulu, ngiyavula amathuba ngegama likaJesu that they will afford, uNkulunkulu namandla, and go buy those cars. Abadinga imizi, uNkulunkulu. Ashone baba uNkulunkulu izandla bazalwane. Yes. Amen bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu. Ake simshayele izandla.